Wusuku lokuqala ngqa enyangeni yokugcina ngci onyakeni uZibandlela, kanti ngalolu suku kusuke kuqwashiswa ngegciwane lesandulela ngculazi kanye nengculazi uqobo lwayo. Lesi sifo-ke saqala ukutholakala eNingizimu Afrika ngeminyaka yo-80, kanti lukhulu usizi kanye nenhlupheko osekulethwe yilesi sifo ebantwini, njengoba kunabantu asebesele beyintandane ngenxa yaso. Ikhona-ke imizamo eyenziwayo ukunqanda ukubhebhetheka kwayo, njengoba ngisho uhulumeni eney'nhlelo zokuqwashisa umphakathi ngaso. Kuhlale kushiwo-ke mbukela ukuthi uma ngabe uyibandakanya ocansini, sebenzisa ijazi lomkhwenyana, ujwayele ukuyohlola khona uzohlale wazi ngesimo sakho. Igama lami ke mbukeli nguNoxolo Kwamwali, ihlabangane elimhlophe qwa, sikubingelele ekhaya jikelele. Masibulise mbukeli ngalentsasa umhla wokuqala kweyoMnga. Namhlanje ke kuqatshelwa usuku likagawulayo, kwaye ke nathi njenge-ekhaya jikelele sakuphathela ke amanqaku aliqela amalunga nalomba. Eyona njongo ke mbukeli phambili yolusuku kukufundisa uluntu ngesisifo ukuze kuphele nomba wokuphathwa ngokungafanelekanga kwabo baphila nesi sifo, kunye ke neendlela ezinokuthi zisetyenziswe ukuphepha ukosuleleka njalo njalo. Njimlo ke ukholosa kalubisi uMadlongothi Mazipha uNonkanyezi. Bukeli amade ngawetyala, masijonge eziphala phambili kule yure. Umhlaba wonke namhlanje uqwashisa ngobhubhane lesifo sengculazi, kanti namanje kusabhekisiswa amanye amasu aphusile okulwa kanye nokunqoba lolu bhubhane. Inkqubo yokutshintsha ilayisensi ezintsha kwiphondo laKwaZulu-Natal phehlelelwe ngokusesikweni phezolo. We have accepted that they are at peace with their Lord and Maker. Bekubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yosekuba ngumdlali we-Orlando Pirates nokapteni weJomo Cosmos uPapi Khomane izolo. Namhlanje ngusuku olumqoka emhlabeni wonkana, njengoba kuqwashiswa ngegciwane lesandulela ngculazi kanye nengculazi uqobo. Usuku lokuqala lokuqwashisa ngalolu bhubhane lwasingathwa ngonyaka u-1988, nalapho kwakuhlonishwa labo abashona bebhuqwabhuqwa yilolu bhubhane kanye ney'ngqinamba eyibhekana nalabo abacwaswa ngoba benegciwane lesandulela ngculazi. Kule minyaka-ke engama-35 eyedlule, ikhona inqubekela phambili eseyenziwe ngemizamo yokulwa nalolu bhubhane. Luningi-ke nocwaningo lwezemithi oselwenziwe, kwandiswa nesibalo semishanguzo, kwaphinde kwagqugquzelwa nabantu ukuthi bahambe bayohlola. Ingxenye-ke enkulu yohlelo mbukeli namhlanje izobe igxile kulolu suku lokuqwashisa ngegciwane lesandulela ngculazi kanye nengculazi uqobo. Isiqubulo sakulonyaka-ke sithi "Let Communities Lead". Isifundazwe iKwaZulu-Natal sesizoba ney'nombolo ezintsha zey'mvume zey'moto zokuhamba emgwaqeni ezibizwa ngama-number plates. Lolu hlelo lethulwe undunankulu esifundazweni uNomusa Dube-Ncube ePinetown entshonalanga yeTheku. Isifundazwe iKwaZulu-Natal sijoyine uzwelonke ngama-number plates athi awefane. Uhulumeni uthi lolu shintsho ludalwe ukuthi uhlelo olukhona luphelelwe isikhathi futhi seluludala, njengoba lunomthwalo wemoto ezibalelwa ku-500,000 eyibhaliswa unyaka nonyaka. Okuyinto-ke enza ukuthi amanye amadolobha aphelelwe indlela entsha yokwenza ama-number plates. Lolu hlelo luqala kusasa, lapho kulindele khona ukuthi kuze abathenga iy'moto ezintsha nokushintsha ubunini bemoto kanjalo ney'moto zikahulumeni. Kepha-ke uhlelo lawo wonke umuntu luqala ngoNdasa wangonyaka ozayo. Isifundazwe nesifundazwe kufanele sibe nezinamba, kufanele futhi sibe nezimoto ezinophawu olukhombisayo ukuthi le moto irejistwe kuphi noba ibhaliswe kuphi futhi ingekabani. Uhulumeni uthi abanikazi bemoto bazoyikhokhela lezi nguquko zokushintshwa kwama-number plates. We were still giving them more than 21 months to change. That means they can change even after a year, which will at least giving them opportunity to fundraise whatever money that they might needed to change to a new system. Imibono emphakathini ihlukile ngalolu hlelo. And I also think that apparently they only have a grace period of 21 months to do it, which I also think is they should rather just phase it in. Kushintshwelani uma ngabe sizokhokha? Ngoba phela akuthini sithi akushintshwe, nalapho singena emaphaketheni sikhokha imali. Wonke ama-number plates kuhlanganisa nalabo abantu abayiqokele okubhaliwe azogcina ngey'nhlamvu ey'mbili ezithi ZN. Ey'ndabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini. Umphathiswa wombane uKgosientsho Ramokgopa uthi izinga likacimicimi wombane liza kuthotywa ngempelaveki xa kuzinze ovimba. URamokgopa uthi iinzame zokuzinzisa ubuxhakaxhaka begrid ziyaqhubeka nangona kukho imiqobo exabileyo. Ebethetha eHowick kwiphondo laKwaZulu-Natal ngethuba inikezela ngomthwalo wokuqala weegenerator zepetroli ezingaphaya kwama-200 ekunikezelwe ngazo lilizwe laseChina. Uqalile ukufika umthamo wokuqala wamagenerator athenjiswa izwe laseChina ukusiza izikhungo zikahulumeni wakuleli ukuba zikwazi ukusebenza ngesikhathi kucime ugesi. Lesivumelwano sacikicwa ngoNcwaba ngesikhathi umengameli waseChina uXi Jinping ekuleli. Lama generator afika nje eNingizimu Afrika ibhekene namazinga aphezulu okucishwa konga kukagesi. The fact that there was significant depletion of our emergency reserves, the reserves have recovered, and we have seen that we have lowered the degree and intensity of load shedding. And one of the things that has been a bright spark is that we've been able to return the units much earlier. Kusile Unit 2 in the midst of stage 6 has come back to give us an additional 800 megawatts. So once we stabilize the emergency reserves, I'm more than confident that going into the weekend, you'll start seeing that the intensity of load shedding is going to go down. Izwe laseChina lithi lizimisele ukusiza iNingizimu Afrika ukuba ibhekane nenkinga kagesi. China-South Africa relations entered the golden era since this August. China is ready to provide more necessary support, including energy equipment and other donation to help our South African people to overcome load shedding problem. Lama generator azokiswa ezikoleni, ezinkantolo nasezikhungweni zezempilo. Ngoba ke umthamo lethwa igenerator eyodwa u6 kilowatts azohlanganiswa bemabili ngeclinic bese ba u12. Kusho ukuthi ke izwe lonke sizothola u19 wama clinic azothola lama generators esisize. Kulindeleke ukuthi kufike omunye umthamo wama-generator ngasekuqaleni konyaka ozayo. Kusenjalo, ungqongqoshe uRamokgopa uthi uzokuchaza kabanzi ngesimo samandla kagesi ngesonto elizayo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseHowick. Ungqongqoshe ehhovisi likamengameli wezwe uKhumbudzo Ntshavheni uthi kuyadumaza ukuphawula kwabe inhloko yamajaji kuleli, ijaji uMogoeng Mogoeng. UMogoeng uthe umengameli uCyril Ramaphosa kwakufanele adalule bonke abafaka uxhaso lwemali emkhankasweni wakhe wesikhundla sobumengameli kwi-ANC ngonyaka u-2017. UNtshavheni usola-ke uMogoeng ngelithi ufuna ukulawula nakuba seledlula ihlandla lakhe njengenhloko yamajaji. Inkxaso ngezimali yephulo likaRamaphosa eyaziwa njenge-CR17 yaba yindaba yasezinkundleni emva kokuba umkhuseli luntu owagxothwayo uAdvocate Busisiwe Mkhwebane wamfumanisa elahlekise ipalamente. Nakuba kunjalo, inkundla yomgaqo-siseko yagweba ngecala likaRamaphosa. Kodwa owayesakuba ijaji inhloko uMogoeng Mogoeng uthi umongameli kwakufanele ayidize inkxasomali. They are unfortunate because he had a minority judgment on that, and it's unfortunate that he wants to rule from the grave and express a view from the grave. UNtshavheni uthi ikhabhinethi iseza kuthatha isigqibo malunga nekamva lendlu yozakuzo yakwaSirayeli kulandela isindululo seNational Assembly sokuba ivalwe. Ikhabhinethi kwathumele umyalezo wovelwano kwiintsapho zabembi mgodi abali-12 be-Impala Platinum ababhubhe ngoMvulo kwingozi yelift. Babhubhe emva kokuqhawuka kwentambo ehamba ngayo. South Africa has not experienced a mining disaster of this nature in a long while. And before this disaster, we were on track to meet our goal of only recording 41 deaths in mine as part of our safety improvements in the mines. UNtshabeni uthi ikhabhinethi yanelisekile zinzame zikaTransnet zokusombulula ukuxinana kwamanye amazibuko elilizwe. Ndingululama Matya wendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Liphanziwe inyathelo le-DA lokuchithwa kwebhunga lesixeko saseRhawutini phezolo. Inkundla ephakamileyo yaseRhawutini kule veki igwebe ngelithi ukuchongwa kukaFloyd Brink njengomanejala wesixeko kwakungekho mthethweni. Inkundla ilikhabile inyathelo lesixeko lokufuna ukufaka isibheno. Inyathelo le-DA lokuphehlelelwa lithemba okanye lokuphelelwa lithemba ngakwibhunga lichithiwe ngevoti. Ooceba abayi-165 bavote ngokuchasene nelinyathelo, logama ke abayi-63 bevote ngelixhasayo. Amaqela ayesakuba ngamahlakani orhulumente wendibanisela ne-DA, i-Action SA, i-FF Plus ne-IFP ebephakathi kwalawo alikhabileyo elinyathelo. DA couldn't even convince their own caucus members to come and vote for this particular item. They didn't even engage the former coalition partners. I-Democratic Alliance ithi nakubeni isihlonipha isigqibo samanye amaqela kodwa idanile imiphumela. We have made a public call. As you know, there's no coalition in Johannesburg. It's very disappointing because it retains the status quo. Usodolophu waseRhawutini uKabelo Gwamanda uzamkele iziphumo zelinyathelo egxeka i-DA ngenyathelo athi lilinge lokuzamazamisa esi sixeko. They don't have the creative ability to become a formidable opposition. Hence, you would find their tactics in the main involve litigations amongst others. Kuthukuza elinye idabi nanjengoko i-DA ifunge ngokucela umngeni ukubuyiselwa esikhundleni kukamanejala wesixeko. Iqela lithi esi sixeko siphikisana nenkundla ngokubuyisela uFloyd Brink kwesi sikhundla. UBrink uxhaswa yi-ANC, i-EFF namaqela amancinci enza isininzi. Izakhamuzi kanye neyinhlangano eyilwela amalungelo abantu zinethuba lokuvikela ubuqotho bokhetho lwangonyaka ozayo. Lona umkhankaso we-Election Watch ohlose ukuqinisekisa ukuthi izakhamuzi zaseNingizimu Afrika ziyayiqonda imigudu yokhetho ngaphambi kokhetho nangale kwalo. Ndela ixesha lokubanjwa konyulo lukazwelonke lonyaka ozayo, imibutho yoluntu ithatha indima yayo ekukhuseleni intembeko yeziphumo zonyulo. Umbutho we-Defend Our Democracy kunye neminye imibutho yoluntu iphehlelele i-Election Watch neliphulo lokukhuthaza amavolontiya ukuba abhalise njengabakhimkhanyo bonyulo. Abakhimkhanyo bazokuthatha indawo yekomishoni ezimeleyo yonyulo kodwa baza kube besebenzisana kunye nayo. The elections are about the will of the people, and therefore observers are there as auditors of the process to make sure that the process is followed, that everything goes according to plan, that there are no malfeasance in the process, and that incidents of irregularities are either minimized or completely eliminated. Imibutho yoluntu ithi abakhimkhanyo kunyulo lonyaka ozayo baza kube beqinisekisa ukuba kunyuswa izinga lokuqaphela indlela oluqhuba ngayo unyulo. Election observers are given a book to tick off. Did the voting station open on time? Were ballot boxes closed at the end of the day and sealed? And that information is collated a month later after the elections and sent to the IEC really for reviewing the next election. What's the different factor in this particular campaign is that where there is internet connectivity, it's almost immediate. And where there isn't internet connectivity, at least within the next few hours, if you can get back to your civil society office or you can go to a public library where there may be Wi-Fi, for instance, we were able to feed that information in almost immediately. Eliphulo seliqalisile kwaye lizaqhuba de kudlule unyulo lonyaka ozayo. Kukho ithemba lokuba owasetyhini wase-Acornhoek eMpumalanga nowalahleka kwiminyaka eli-13 eyadlulayo uza kuhlangana nosapho lwakhe ekugqibeleni. USalvation Mokgotho oneminyaka eli-19 waxhwila ngonyaka ka-2010 ngaphandle kwekhaya lakhe. Kutyholwa ukuba uSophie Ngobeni oneminyaka engama-39 waxhwila uMokgotho ngelixa wayedlala nabahlobo bakhe ngakwisirhoxo esikufutshane. Xa kungoku ke uNgobeni ujamelene namatyala okuxhwila, ubuqhophololo kunye nokuphula umthetho yokungena nokuphuma kweli. Le ntwazana yanikwa igama elinguSalvation Mokgotho mhla yayizalwa. Walahleka eneminyaka emithandathu kude kufuphi nekhaya lakhe. Kukrokrelwa ukuba waxhwilwa ngowasetyhini owayesesinqandamathe sikayise. Umama kaSalvation uthi wayesele ecinga ukuba wasweleka umntwana wakhe kuba kwakudala ejonge enkalweni. Loko ni vuya ka linki. When I came back from the pharmacy, I was told that a woman who posed as an aunt to my child took her to the nearest shop to buy sweets for her and the children she was playing with, and later took off with her. UMalapane uthi ubomi bebungamantsintsinsi kuba ebengalwazi luphi na usana lwakhe. Uthi oku kuchaphazele impilo yakhe. Abahlali oko bebambisene bekhangela uSalvation kusukela ngosuku lokuqala waduka. Iinkokheli zoluntu zithi baliqela abantwana abathe baxhwilwa kule ngingqi. Yes, we found her and we are happy to find her alive, as she was missing for 13 years. So there are still other children which are missing outside there, which we don't know whether she's the one who took them or not. USalvation uthathe wasiwa kwindawo yokhuseleko nalapho kulindelwe iziphumo zencindi yofuzo. Umrhanelwa usirhoxisile isicelo sakhe sebheyile kwaye uza kuvela enkundleni ngomhla we-13 kuDisemba. Owayesakuba ngumqeqeshi weBafana Bafana uShakes Mashaba ulichaze usapho lwakwaRhomane njengelikhethekileyo kwibhola ekhatywayo yeli. Ebekwinkonzo yesikhumbuzo sowayekuba ngumdlali we-Orlando Pirates nokapteni weJomo Cosmos uPapi Khomane. UPapi Khomane beniminyaka eyi-48 usweleke kwingozi KwaZulu-Natal ngomgqibelo ophelileyo. Kule veki abantu beli basazilela ukubekwa kwenqawe nguPapi Khomane namalungu osapho lwakhe amabini. UKhomane usweleke ngengozi embi nomama wakhe uRita nomntakwabo uMofat Nkosi. Bawunabele uqaqaqa besingisele emngcwabeni KwaZulu-Natal kusasa ngomgqibelo ophelileyo. Usapho lunxunguphele kukulahlekelwa ngowabo. We are totally shattered as a family. We are distraught about what happened, but as Christians we have accepted that they are at peace with their Lord and Maker. Ukanti usapho luthi utata wabo umokamokana nemvakalelo zokwamkela lomphanga. UKhomane nomama wakhe bebengamalungu apheleleyo webandla i-Unifying Reformed Church eKlipspruit, owasakuba ngumdlali wePirates neJomo Cosmos ebekwalilungu lebhunga leli bandla. He loved music to the core, so we are going to be celebrating his life from today with songs. UKhomane ebethandwa kanobomi ngababesaya kuba ngabadlali naye. He was somebody that mentored me as well. Nelimo Toloring was very disciplined, Papi, and you'd never see Papi all over the place. The news came at a time where we did not expect it, and it is very sad indeed. Given the contribution that the Khomane family has made from his father. He has dedicated his life to football, especially to Orlando Pirates, and subsequent to that, Papi came through as well. Ukanti uKhomane uza kubekwa kwelokugqibela kwelimagada ahlabayo eNazareth Memorial Park kumazantsi eRhawuti ngomgqibelo kusasa. Tsotsitaal and Sepitori, two out of South Africa's many non-conventional languages. Oh, so banyaka vele re no kry dilo di be stele. To determine whether this is a language or not, you have to speak about grammar. Fanagalo, a new language that promoted ease of communication. So mine we with one language with one It wasn't taught. It was learned on the streets and learned among friends and among peers. That's my idea. here, especially these days. Majidas are always on the move. Tsotsitaal is more of our secret language. The Kwaito movement in the late 90s and 2000s gained popularity through its use of this language. Do we allow African languages to die, or do we allow them to be trendy so that they make sense to future generations? Izindaba ezimnandi uhlelo lwe-SABC olungungqa phambili nolusakaza ngolimi lwesiZulu i-Asikhulume Let's Talk lubuyile komabonakude benu babukeli. Baba, wena ungafisa ukuthi uhlelo lwe-Asikhulume lukhulume ngani? Indaba ye-load shedding iyaphazamisa. Bawuhamba ugesi bayangibamba. Kodwa kagesi hayi kusilimaza kakhulu, amabhizinisi awasasebenzi. Ungabona imotweni kanjani seyishayisele ngendaba njalo ama-potholes asemgwaqeni. Amaphoyisa phela asadla inconco. Nathi asikhona ukusebenza. Amathuba omsebenzi siyi-youth siyayidinga imisebenzi. Bayehlise ama-price ekudla, aze abanye abantu abasebenzi baphila ngemali edrani. Sifisa kukhulunywe ngale nto yokuhlukumeza kwabantu besifazane nengane encane. Simzwile, sanilalela. Asihlangane njalo ngolwesibili ku-SABC 1 ne-DTT. Asikhulume. Let's talk. Spoken languages are possibly a relatively recent trait in humankind evolution. Languages allows humans to create a sense of identity, articulate our experiences, and understand ourselves better. South Africa has 12 official languages, with sign language being recently recognized as an official language. SABC News takes a closer look at all these languages this Heritage Month on the Language Series. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Kanti bangabe siqhubekela phambili nezindaba esikuphathele zona. Isikhungo esenza ucwaningo lwezesayensi Human Science Research Council City isifundazwe iKwaZulu-Natal sinesibalo esiphezulu sabantu abanezinga eliphansi lesandulela ngculazi egazini, nokusho ukuthi ke iningi labantu esifundazweni liyayidla futhi liyayithobela imigudu elandelwa abantu abadla imishanguzo. Njengoba ke namhlanje kuwusuku lokuqwashisa ngesifo sengculazi emhlabeni jikelele, sibheka ke isifundazwe iKwaZulu-Natal kwazise umthamo omkhulu abantu abahaqwe lesi sifo. Kanti sixhumana ke ngeZoom novela kulesi sikhungo uSolwazi uKhangelani Zuma. Solwazi, asikubingelele sikwamukele ekhaya jikelele. Ngibingelele umsakazi, ngiphinde ngibingelele nababukeli. Sicela usichazele kabanzi ngalolu cwaningo lwenu ngesifo sengculazi nokuwucwaningo olufaka phakathi iKwaZulu-Natal. Ucwaningo osilwenzile ngonyaka ka-2022 eSouth Africa yonke lubonisa izibalo ukuthi iSouth Africa yonke kunoshintsho olukhulu olwenzekayo, okushuthi kunomahluko omkhulu obonakalayo ukuthi uyenzeka kuyisifo sesandulela ngculaza, ngokuthi njengoba abantu beyithola imishanguzo, amazinga abantu abanesandulela ngculaza, yize noma bebaningi abantu abaphila naso lesifo sesandulela ngculaza, kodwa ivirus emzimbeni abantu abaningi ibonisa ukuthi iyehla kumazinga esisithi undetectable. Lawo mazinga ke undetectable abaluleke kakhulu umsakazi, ngoba umuntu nomuntu uma i-viral load undetectable is suppressed, angeke akwazi ukudlulisela lula komunye umuntu, akukhonakala ukuthi udlulisele komunye umuntu. Ukuthi njengoba kwanda abantu ababa virally suppressed, yiloko esithi isifuna kwenzeke ukuthi abantu abaningi kufanele ukuthi bayithole imishanguzo ukuze i-viral load yehle ibe phansi. iKwaZulu-Natal ke siyazi ke esithi isikhathi Namanje inabantu abaningi, iyona ehamba phambili ekubeni nabantu abaningi abanesifo sesandulela ngculazi. Kodwa okujabulisayo njengamanje ukuthi iningi labo, more than 80%, ngaphezulu kwama-8 kwama-80 kwaba-100 are virally suppressed, okuyinto-ke ejabulisayo-ke leyo. Kodwa-ke yizeke kusatshengisa ukuthi phela kusenabanye abangekho virally suppressed, okusamele umsebenzi uqhubeke kakhulu ukuthi nabo bazigcine sebe-virally suppressed. Solwazi, ngokocwaningo lwenu-ke, ngabe mhlawumpe yini le isifundazwe iKwaZulu-Natal esiyenza kangcono? Noma ke umsakazi, ucwaningo lusaqhubeka. Ucwaningo oluningi, inamba, izibalo eziningi zizophuma ngenyanga kaApril ngonyaka ozayo, la sizobe sesikhipha nama report abheka kwiprovince ngayinye. Kodwa okubonisayo ukuthi kuyenzeka nokusa phambili ukuthi silwisane nesifo sesandulela ngculaza ukuthi abantu bathola or abantu abaningi bathola khona imishanguzo. Ikona okuyinto okwenza ukuthi kube nomahluko omkhulu. Nakho-ke futhi ukuthi abantu basoke, kuyabonakalisa ukuthi kuyawenza umahluko ukuthi abantu basole. Kodwa nje okuyikona okuhamba phambili ukuthi baningi abantu abathola imishanguzo, okuyiyona nto eyimbangela enkulu ukuthi abantu babe virally suppressed. Solwazi, engabe-ke mhlawumpe abantu banalo yini ulwazi olwanele mayelana naleso simo lapho igciwane lesandulela ngculazi seliphansi kakhulu, njengoba ubusho nawe? Mhlawumpe banalona ulwazi lokwazi ukuthi lokho akusho ukuthi sefuneke baye kudla imishanguzo yabo? Ilapho-ke indaba la ibaluleke kakhulu khona, ngoba into ebonisayo ulwazi, kuyakhulunywa ngalo, abantu bayalithola ulwazi, kodwa inkinga enkulu, uyathola ulwazi kodwa umuntu angafuni ukwenza njenganalo ulwazi. Ukuthi so virally unsuppressed, sorry, so virally suppressed, ngiyaxolisa, akusho lokho ukuthi sekufanele uwayeke amaphilisi, ngoba lokho kuchaza ukuthi hayi ukuthi awunalo ivirus emzimbeni, ikhona, kodwa kuwukuthi izinto noma ngendlela echeckwa ngayo i-virus emzimbeni seyehle ngalo ngendlela yokuthi ayisakhona ukubonakala. Lokho kodwa kusho ukuthi sekhona. Uma ungawayeka amaphilisi ungabe udala inkinga enkulu kakhulu, ngoba uzodala inkinga yokuthi mase iqubuka ikhuphuka, seyiqubuka manje kwalamaphilisi asekhona, uthola ukuthi awasakwazi ukulwisana nawo. Okwenye into esesibone ke manje, njengoba satshengisa ngolunye ucwaningo esalwenza kule minyaka edlule olabonisa ukuthi kunabantu abaningi abanalo kuthiwa i-drug resistance, okuwukuthi udla amaphilisi kodwa la maphilisi awadlayo igciwane alisayizwa, alisakhona ukuthibeka ngayo, okuyinto ke enkulu ke leyo engaba inkinga kakhulu uma ingabhebhetheka. Nakulonyaka sithathile igazi kubantu abaye baba ingxenye yalolu cwaningo, imphumela yokuthi i-drug resistance level ingakanani izophuma nayo ngo-April. Mangabe-ke sesisuka-ke esifundazweni saKwaZulu-Natal, solwazi, sesiya kwezinye iy'fundazwe, zona zenza njani mangabe kuziwa kwey'thinta ukunqanda ukubhebhetheka kwalesi sifo? Ezinye izifundazwe, mazothi nje iKwaZulu Natal ne-Free State neMpumalanga ne-Eastern Cape, yizona zifundazwe ezinabantu abaningi abanalesifo isifo sesandulela ngculaza. Kodwa iKwaZulu Natal ne-Free State neMpumalanga yizona ezingaphezulu kwabantu engingathi nje u-80 kuya ku-100, 80% kuya ku-100%, 80 nangaphezulu, i-viral load yabo e-virally suppressed. Amanye ama-province afana noLimpopo kanye no-North West, amazinga abantu aba-virally suppressed athanda ukuba phansi kulawo ma-province o-North West noLimpopo, okusho ukuthi-ke kusadingeka ukuthi umsebenzi uqhutshwe kakhulu, ngoba yize noma njengamanje kubalulekile ukubheka ukuthi bangaki abantu abaphila nesifo sesandulela ngculazi, kodwa kubaluleke kakhulu ukubheka ukuthi bangaki. aba-virally unsuppressed, ngoba labo bantu aba-virally unsuppressed, igciwane labo elisabonakala, ibona abantu abayinkinga kakhulu ukuthi makuthiwa uya ocansini, uyena umuntu osemathubeni amakhulu ukuthi adlulisele isandulela ngculaza komunye umuntu. Lokho kumele siqikelele kakhulu, singabheki ukuthi bangaki abantu abaphila nesandulela ngculaza, asibheke ukuthi bangaki laba aba-virally unsuppressed, okuyibona elisabonakala kubona igciwane, sibasize baye emtholampilo. Ngoba okuphazamisa kakhulu nokukhathaza kakhulu umsakazo ukuthi kunabaningi othola ukuthi sithole ukuthi banesifo sesandulela ngculaza, kodwa bona abazi, okuwukuthi abantu abangazi ukuthi banesifo sesandulela ngculaza abayitholi nanemishanguzo. Makunjalo, labo bantu kuyadingeka ukuthi bathathe bahambe baye emakliniki bathole imishanguzo. Injani ke solwazi indlela leli gciwane eliphethwe ngayo uma ngabe nje uqhathanisa namanye amazwe, ikakhulukazi ke lapha ezwenikazi Afrika? I-South Africa, njengoba sazi ukuthi iyona ehamba phambili kakhulu ekubeni nezibalo zabantu abaningi ezwenikazi lase-Afrika nasezweni lonke, okuyilona elinabantu abaningi abaphila nesifo sesandulela ngculaza, esesithi i-epicenter ye-epidemic. Kodwa bekukhathaza kakhulu, namanje kusakhathaza lokho, ngoba into efanele siyikhumbule, izifo esiphila nazo zilandela ukuthi siyangalaphi sabantu. Sibonile kwenza kwi-COVID-19 ukuthi i-South Africa, ukuba i-South Africa inabantu abaningi abaphila nesandulela ngculaza kanjena, kuyinkinga kubona wonke umuntu ophilayo emhlabeni. Kodwa indlela i-South Africa noma uhambo i-South Africa esiyilahambile, kuyabonakala ukuthi ikuphi la siya khona. Kodwa kufanele siqaphele ukuthi indlela iseyinde kakhulu, ngoba ukhumbule ukuthi amabanga okugcina iwona abanzima kakhulu. Ibanga ekusazomele silihambe kakhulu ukuthi silwisane nawo size sifike la sifuna ukufika khona, ukuthi ngonyaka ka-2030 sibe singasakhulumi njenge-HIV, sesayinqoba sayiqeda. Kusekuningi okusamele kwenzeke, kusekude la kiwa khona, kodwa sekuyabonakala ukuthi lokho esikwenzayo kusisa ngalaphi. Ungathini ke solwazi kulabo abayaye basebenzisa amakhambi esintu uma ngabe behaqekile bangayi kuyohlola? Babona ke lokho umsakazi iphutha elikhulu kakhulu, ngoba yinye kuphela indlela ongakwazi ukuthi uthole ukuthi unaso yini isifo sesandulela ngculaza, ukuhamba uyohlola igazi ngokwendlela yakhona yokuhlola emtholampilo. Kuphinde futhi yinye kuphela indlela yokwazi ukuthi uthibe isandulela ngculaza emzimbeni, ukuthi uthathe ama-ARVs. Kuphinde futhi inye kuphela indlela yokuthi uzivikele ekutheni ungasulele ngesandulela ngculaza mawuyocansini, ukuthi usebenzise ijazi lomkhwenyana. Yiloko nje kuphela okumele sikwazi, yiloko kuphela okumele sikwenze. Sibonge kakhulu ke solwazi ngolwazi lwakho olunzulu osuthe wasithekela lona namhlanje kuseni. Nginesiqiniseko sokuthi nababukele ekhaya cha kukhulu abakufundile. Ube nosuku oluhle. Siyabonga msakazi. Lowo ke mbukeli bekusolwazi uKhangelani Zuma ebesixoxa naye ngeyithinta isifo ingculazi, njengoba namhlanje kuqwashiswa ngayo nje emhlabeni wonkana. Mbukeli, njengoba wazi ukuthi ke enye yeyinhloso zomsakazo ukufundisa ukuthi futhi sikwazise ukuthi singalibamba kanjani iqhaza singabantu ukuze lehle izinga labantu abahaqwe lesi sifo. Asambeni ke siyohlola, sihlole leli gciwane ukuze sizozazi ukuthi sinalo noma asinalo. Uma kwenzeka sidle imishanguzo ke, ngoba phela ukhaqwa yilona akusho kuphela komhlaba. Uma ngabe uyibandakanya ocansini, yenza isiqiniseko sokuthi usebenzisa ijazi lomkhwenyana, sehlise nesibalo sabantu oyibandakanya kanye nabo ocansini njalo njalo. Njengamanje ke Enkosi ngokuhlala nathi usabukele ekhaya jikelele, kanti ngokumbukeli singena kwisiqendu sethu sezemidlalo. Wayesakuba ngumqeqeshi Bafana Bafana uShakes Mashaba ubuncomile ubudlelwano obuphakathi kosapho lakwaRhomane nebhola ke ekhatywayo eMzantsi Afrika, ebalula ukuba uPapi Khomane wayengumdlali we-Orlando Pirates nocaptain weJomo Cosmos njengoyena ke mntu ebenegalelo elikhulu kwicandelo lebhola ekhatywayo kweli. Kule veki abantu beli basazilela ukubekwa kwenqawe nguPapi Khomane namalungu osapho lwakhe amabini. UKhomane usweleke ngengozi embi nomama wakhe uRita nomntakwabo uMofat Nkosi. Bawunabele uqaqaqa besingisele emngcwabeni KwaZulu-Natal kusasa omgqibelo uphelileyo. Usapho lunxunguphele kukulahlekelwa ngowabo. We are totally shattered as a family. We are distraught about what happened, but as Christians, we have accepted that they are at peace with their Lord and Maker. Ukanti usapho luthi utata wabo umokamokana neemvakalelo zokwamkela lo mphanga. UKhomane nomama wakhe bebengamalungu apheleleyo webandla i-Unifying Reformed Church eKlipspruit. Owasakuba ngumdlali wePirates neJomo Cosmos ebekwalilungu lebhunga leli bandla. He loved music to the core. So we are going to be celebrating his life from today with songs. UKhomane ebethandwa kanobomi ngababesaya kuba ngabadlali naye. He was somebody that mentored me as well. Nelly Mutoloring was very disciplined, Papi, and you'd never see Papi all over the place. The news came at a time where we did not expect it, and it is very sad indeed. Given the contribution that the Khomane family has made from his father. He has dedicated his life to football, especially to Orlando Pirates, and subsequent to that, Papi came through as well. Ukanti uKhomane uza kubekwa kwelokugqibela kwelimakade ahlabayo eNazareth Memorial Park kumazantsi eRhawuti ngomgqibelo kusasa. Sibambe ngazibini mbukeli ngokuhlala nathi usabukele ekhaya jikelele. Saqhubeka ke sigxile kokumalunga nobhubhane i-HIV and AIDS. Lo bhubhane ke we-HIV and AIDS wasuba imiphefumlo engamawakawaka oko ke kwakhokhele ekubeni kwenziwe imigudu yokufumana ichiza lokunyanga esi sifo. Maninzi ke amachiza athe enziwa, kodwa ke i-antiretrovirals zaye zankqenkqeza phambili njengezona ke zithembekileyo. Ngelishwa ke zaye zabiza kakhulu, nto leyo Kuyathetha ukuba i-HIV and AIDS iyaqhubeka iquqisa ihlabathi. Imibutho ke efana no-Treatment Action Campaign yangenelela ilwela ukufumaneka simahla kwe-ARVs nokuba ke zifikelele eluntwini. Namhlanje ke simeme usihlalo we-TAC kwiphondo laKwaZulu-Natal, uMzamo Wenkosi Zondi, ukuba asixelele ngakumbi ngomsebenzi walombutho. Mnumzana uZondi, masikubulise sikwamkele enkqubeni Ekhaya Jikelele, sibambe ngazibini ngokwenza idinga kunye nathi. Angibingelele, iphinde ngibingelele nama viewers at home. Enkosi kakhulu. Siyaqonda ubana iziko lenu eyona njongo iphambile kukuba ni-advocate into yokubana i-healthcare system zikwazi ukunikeza uluntu xa kujonga kakhulu kokwezempilo. Xa sijonga emva ekufundiseni ngazo ii-ARVs nokulwelwa ukuba zifumaneke eluntwini, ingaba mhlawumbe nonelisekile kumgama osele uhanjile ukuzothi ga ngoku? Asicacise ukuthi ikhona inqubekela phambili eyenzekile. Strides have been made, great strides have been made, progress have been made, kodwa ke uma ubuka laphaya ku 95 95 95 ongumbono wa 2025, ucwaningo oluvelile luveza ukuthi okwamanje sisenabantu abawu 90% kuphela abaphila negciwane abasazi status sabo. Sino 91% osekwi treatment, mase siba nalo 94 o viral suppressed. Ngokwethu ukubuka njenge Treatment Action Campaign, as much as the prevalence idrophile uma uyiqhathanisa no 2017 la kwaku i-prevalence ayithanda ukuthi ibe nkulu compared to u-2020 u-2022 survey. Izinto ke ezibangela kakhulu, uma uzokhumbula ukuthi njengoba si namaphilisi lawa adambisa igciwane lesandulela-ngculazi kanye nengculazi uqobo, uthe makusungulwa i-TAC 25 years ago, kwayiyona ixoxisana nohulumeni, ingxoxo zangaba right, yathatha uhulumeni yamfaka enkantolo. So kulo 25 years of TAC ukule struggle, uma sibuka inamba yabantu asebesindiswa ama antiretroviral treatment, ama ARVs, siyabona ukuthi i progress. Kodwa ke izinto ezenza ukuthi ngabe sikude kakhulu. Into yokuqala nje sibhekene naye inkinga ilento yama long waiting times emaklinikhi. Abantu bavuka ekuseni ngabo 4 o'clock, bafike balinde ngaphandle kwefacility, bazi-expose kweminye imikhuhlane. Enye inkinga enkulu sesimanje nabantu abathatha ama-ARVs, because of staff attitude, umuntu az-transfer silently kungazi muntu, amuvele kwenye ifacility. Uthola ukuthi kulenye ifacility lowo muntu loyo ubizwa ngomuntu who disengaged to care, but in another facility i-treatment Mnumzana uZondi, ingathi uxingile, kodwa ke andazi noba uyasiva kakuhle napha Ekhaya Jikelele. Uyithetha apha about mhlambe indlela okanye imicelimngeni esele nijamelene nayo nendlela mhlambe nizibonayo into yokubana kusekude ekungqibinibeni nakubeni nje ikhona inkqubela. Kuyaphawuleka into yokubana uMzantsi Afrika unkqenkqeza phambili ekuboneleleni ngee-ARVs kwihlabathi jikelele. Ingaba ukufumaneka kwala machiza kusahamba ngendlela? Mnumzana uZondi, ngama challenges esibhekene nawo njengamanje, kakhulukazi imiphakathi yakithi ebhekene nawo kuma facilities. So ke sikhuthaza kakhulu into yokuthi abantu banikezwe a multi-month dispensing of medicines to all clinics, ikakhulukazi labo who are virally suppressed, because asikwazi ukuthi abantu abangayithathi kahle i-treatment abanikezwe i-treatment yezinyanga eziningi. Sithi umuntu uma eseyithathe kahle i-treatment isikhathi eside for 3 months, akanikezelwe ke manje 6 months, because lo muntu viral suppressed and uyabonakala ukuthi i-treatment yakhe uyithatha kahle. Sithi lezi ikhathi abantu abafika ngazo emakliniki, uhulumeni akakwazi ukuthi abantu mabefika emakliniki avule babe ngaphakathi, because uma bengaphandle bagcina manje sebengagcina sebehlelwa na ubugebengu, njengoba sazi ukuthi imiphakathi yethu abantu baye emakliniki bengasathembi kahle. Enye yezinto esiphakamisa kakhulu kuhulumeni kulonyaka ukuthi osompilo noma onompilo, ama-community health workers, uhulumeni akaphinde aqashe abantu abaningi. But this progress esiyenzakalile manje, inkinga esibhekene nayo kakhulu ile yokuthi u-health is budgetary constrained, la sibona khona kukhathwa ibudget yakwa-health. So siwu-Treatment Action Campaign, we are saying don't allow budget cut on health. Ring fence HIV and TB conditional grant. Siphinda futhi siwu-TAC sithi akwenziwe uPrEP ukuthi kube lula ukuthi utholakale emakliniki. Siphinda futhi sithi ukuze sikhulume okungcono ngomhla ka-1 December ngonyaka ozayo, uhulumeni aka-improve, amove to i-digital way of doing things, njengoba sazi ukuthi i-information and management system ye-department ayikho ohlelweni oluhle. Uthola ukuthi we still have ama-files that are missing. Umuntu afike kwi-facility, uthole ukuthi ifayile yakhe ayitholakali, kanti if sine-digital system, we will be able ukuthi sisheshe, abantu bangalindi isikhathi eside emakliniki. Umuntu uzofika atholakale masishe kwisystem, athole lokho azokwenza, ohambayo emsebenzini asheshe akwazi ukuthi abuyele emsebenzini. But we are also saying as a Treatment Action Campaign, yes, there are things to celebrate, and when we are celebrating those things, and we must celebrate the Treatment Action Campaign, because akuzenzakalanga nje. And this year, njengoba ku-2023, sizokhumbula ukuthi ngo-2003 ngomhla ka-19 uTC wawina icala lapha enkantolo, inkantolo eyayiphoqa uhulumeni ukuthi akakhiphe iplan yokuthi uzoba-treat-a kanjani abantu ababephila negciwane using ama-antiretroviral drugs. Okuthe ngo-April 2004 abantu banikezelwa amaphilisi. So this year we're also celebrating 25 years of TAC, 20 years on how the people's power broke political resistance. Benifuna ukuza kule point oyiraisileyo ukubana niyamemelela kurhulumente into yokubana azame ukuphucula digitally. Xa sijonga kwindima yamachiza, uphando liyabonisa ukuba abantu abasebenzisa iipilisi ze-ARVs bayayekelela okanye abazityi kakuhle. Ingaba mhlambe kufuneka abantu baphinde bafundiswe kwakhona ngokubaluleka kokuthatha iipilisi zabo? Ndiye nabanengxoxo ebutsheni bale veki nenye i-HIV ambassador, isithi into yokubana phakathi kwezinye izizathu abantu abayeka ipilisi kukuba kuba khona ii-side effects. Ingaba mhlambe ngeyiphi indima yezempilo ukwazi mhlambe ungenelela nani mhlambe njengeziko ukuqinisekisa into yokubantu bayafundiseka ngokubaluleka kwekuthatha ipilisi? Uzokhumbula ukuthi ngeminyaka yabo 2004 makuqalwa, uTAC wayethi ARVs are not an emergency. As much as sasiphusha ukuthi abantu abathathe babanikezwe le treatment, uma sithi ARVs were not an emergency, sasisho ukuthi abantu should know the kind of treatment they are taking. People should know what will happen in their lives uma beyeka le treatment. Abantu kufuneke bazi ukuthi sinaziphi inhlobo ze treatment eSouth Africa, and uma beyiyeka i-treatment, umthelela wokuyeka i-treatment uyimuphi, lokho esikubiza ngokuthi i-treatment literacy. So ukufundisa kabanzi nge-treatment, abantu treatment, umuntu usukazi ukuthi yini la ithathayo. Umuntu uma ecabanga etsheliwe ukuthi these are do's and don'ts ngalolu hlobo lwamaphilisi owathathayo, then abantu basuke ke bezowathatha kahle amaphilisi. Enye yezinto ebangela ukuthi abantu badefault basuke la emakliniki ilento ye-staff attitude, le esifisa kakhulu ukuthi i-addresswe, nalento yokuthi ama-facilities ethu are overcrowded, ane lack of space, shortage of staff. Lezo zinto lezo zenza ukuthi umuntu uma efika kwifacility ephuthuma abone ulayini omude kwifacility mese yasuka kwifacility. Ilezo zinto ke esu Treatment Action Campaign esithi azilungiswe. But in the midst of all these challenges, sinalento yama budget cuts esishoyo ukuthi cha, i-conditional grant ye-HIV ne-TB sicela ingalinge inyakaziseke, akuqashwe onompilo abaningi, ama-community health workers, mese ulungiswa indaba yama-files. Ukhona umehluko omkhulu ongaba khona, msakazi. Siyathemba zonke izinto othe wazibalula, isebe lezempilo nehlabathi liphela lizawukwazi ukusondela ngeneno uqinisekisa into yokubana olufundiso wonke umuntu ophilayo uyaxhobiseka. Masibambe ngazibini kuwe, mnumzana uZondi, ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana ngolu suku lwanamhlanje nizawuhamba-hamba ningena kwingingqi nengingqi nisasaza ulwazi. Enkosi kakhulu. Siyabonga kakhulu, umsakazi, and siyayimema yonke iSouth Africa ukuthi njengoba u-TAC egubha iminyaka ewu-25 ngomhla ka-10 December kulonyaka, we must celebrate, all of us as a country, because it is these messianic organizations that has saved so many lives, because yithi esalwela le treatment ekwazi ukuthi iphilise abantu abaningi kangaka. Injalo kanye. Inkosi kakhulu. Lo mbukeli besithetha naye ngusihlalo we-Treatment Action Campaign kwiphondo laKwaZulu Natal, uMzawenkosi Zondi, malunga ke nokuhanjiswa kwamachiza okulwa nesifo sikagawulayo, i-HIV and AIDS. Ngoku mbukeli, masithi qhu evenkileni. Qiniseka ugqushi, ubukele Ekhaya Jikelele.